Isibani sempumelelo emehlweni ezitha zami emdala usifihle sikhanye livindi mfilibasa kucima. Inhlansi ethembe emqondweni wami zingacishi. Ukuphuma kwecathama kushabalalisa amazolo ezitha zami afuna ukumenzisa iphepha lami engibhala kulo inkondlo zungabavumeli. Umqathango inyathuko yakankondlo zinganginqobi. Wena nginqobele yona ungithwalele phela ngavela kuwe ayikho engasindwa umboko wayo. Ingubo yamashwa yenziwe manikiniki zingambatheki. Amashwa mayitha ngilandela dukisa umkhondo wempilo yami angaboni uma sekuzokhanya. Loba uyiqophe yabazali bami imkhuleko uzungayishaneli neziphi masuvimba iqalekiso phezu kwempilo yami. Amasange emcabange emqondweni wami zungivulele hleze ngiyokwazi ukuhlukanisa okulungile nokungalungile phela mina kade zazingigile. Ngize ngibe nemidlinzo yokuthi hleze bangibhunyela ngesigcozi sesalukwazi nasothandweni ngibamba zidindi ngiyaphunyuka. Sengicela ungiphe okuyena yena nenhliziyo yami siyabazibazibazi imjunju yemkhonto yenkohlisa ngisabethemba abagabe ngothando. Nkosi ungenzele kona hayi ukuthi angikushaya indiva ngoba ungiphile ukuphila okudinga osefile. Kodwa kuyini ukuphilela inhlupheko ngoba ufana nofileyo kulo mhlaba ombukiso ngempumelelo? Sesaqoba ukube sifele embelekweni ngoba nokukhala kusasizi kunalokho kujabulisa izitha esiginge lakhe ithambo uphenduka inhlekisi. Bengiyojabula-ke ukuba ngenhle ngoba engimakhothwa ngunina kodwa mina okwami kwehlukile. Phela wami umama wahambe kavalelisanga hleze nesikhathi sakhe sokuvalelisa sasingakashayi. Ngoba phela lona emthembe ngenhliziyo yakhe wamnika yona wayibulala waqeda uthando waseyilaxase kamama enhliziyo. Wakhetha ukuthatha umphefumulo wakhe uyise kaGoqanyawo. Phela impilo ayikho lula kulula ukukhuluma kongwalazi usizi lwempilo engenamuva naphambili zime emthumeni. Sengithemba ukuthuma nina-ke izinkondlo zami kaMpumelelo. Ningisize ningabuyi nilambatha nihambe kamabuyaza nobuya nifumpethe. Eyami inkondlo emzweni iyayifikela noma ingabizwanga okwama wengane. Kukuwena ukuthi iyalala noma iyajika. Ulinda Mchunu. Imbongi yenu emaqo.